Lena incwadi kamufi. Seniyosala kahle bantu abami, nisale nizeke indaba, nibaxoxele nabanilandelayo ukuthi unyoko wabulawa uMphangendlala. Eqinisweni indlala ingiququde abantu abami, ngaze ngakhetha ukuyithatha ngentambo ngoba inkemane bese kuyinsakavukela umchelo wesidwaba kumina usuku nosuku. Ngiyabonga mntakaMashamase ukuthi njalo uma kuthi uyovuna esivandeni sakho ubungiphathela amathanga anombili, kodwa ngiyazi mhlazane kwangenisa isomiso nawe kwaba ukugcina kwakho ukungazi ukuthi ngidlini. Bantu bami, okubuhlungu ukuthi ngiyanazi emadolobheni amakhulu niphila impilo kanokusho, kodwa unyoko udla imbuya ngothi emakhaya. Nize ningalinge bantu abami nikhale. Engani mangikhala kini beningangikhalisi, nizobe nikhalelani pho? Ningixolisele kubazukulu bami ukuthi ugogo usethathe uphefumulo wakhe. Vele ngiyoba yidlozi elibi bantu abami, ningalinge ningibize nasempepheni, ngiyobuya nokuhlupheka. Namhlanje sengithatha umphefumulo wami, kodwa ngizele iy'nsizwa ney'ntombi ey'sebenzayo futhi ey'phila impilo kanokusho, ezithi uma y'gqoka iqhamuka la ungayikhomba ukuthi lezi nsizwa yiphila impilo nezintombi yiphila impilo. Okubuhlungu ukuthi uma nifikile beningibiza ngogogo kube ngunyoko. Navundla kini bantu abami ngingasebenzi, kodwa ngangenza okusesiqinisekisweni nokusemandleni ami ukuthi nilala ngidlile, nganikhulisa naze nababadala. Namhlanje njengoba ningangazi ukuthi ngilala ngidleni usuku nosuku, okucacile ukuthi mina lapha emhlabeni ngangizele ukuzokushiya umake. Uma ukuthi umake ukuhlupheka, bantu abami, sengivumile ngishiye wona. Isizukulwane esilandelayo sesiyokhuluma iqiniso liyoma ukuthi inzala abantu yalo mndeni yashonaphi. Ningalinge nikhale bantu abami, ningangenzeli nomngcwabo kanokusho engani imali yenu kungeyini. Ningalinge ningithengele nangebhokisi bantu abami, anongigoqa ngendwangu ningibeke endlini yami yokugcina, ningibongele lezi nsizwa ezobe zingimbela. Anginakho okutheni engayibonga ngazo, nanembuzo yokuhlamba izandla izobe ingekho. Ngiyocela abantu abami nihlambe ngawo amanzi enibuka, nifake ishumi elimhlophe sekuba ukukhanya kwendlela zenu empilweni. Kodwa kulichilo ukuthi umzali aqanganise iy'ngane zikhona. Sengihambile abantu abami, senosala nizeke indaba, nizekele nesizukulwane esilandelayo. Ngihamba ngikhala, ngikhala iy'nyembezi zosizi. Ningalinge ningibule ngisho ebusweni ngoba zobe isaphuma iy'nyembezi. Lena incwadi kamufi.